Nginibingelele emakhaya ngamakhaya nibingelelwa uyena uGamzo umfo kaGamede phansi emzimkhulu esigodini saseMiyembe unibingelela kuyona iGamzo TV. Njengoba nazi ukuthi sihlezi sinethulela indaba ehamba phambili isikakhulukazi ezingamaskandi. Sicela ke ni subscribe lapho ku YouTube channel yethu iGamzo TV bese ni press i-notification button ukuze nizokwazi ukuthola izindaba ezishisayo zisavutha malangabi. Sithi-ke asiqhubeke sinazise kabanzi ngoThibela njengoba ethenge imoto izolo ebekade ehalaliselwa ngapha nangapha. Kanti-ke sizwile-ke nasomsakazweni omkhulu uKhozi FM uZimdola emhalalisela. Abanye-ke baye bashaya amakhala ngenxa yokuthi le moto iyafana nekaKhuzani. Bathi abayiboni kahle lento ngazi ukuthi imoto imane yafithwa yayisishintshwa lapha nalapha yakwase kuthiwa uthengwe uThibela. Manje ke lapha bese bethula ubufakazi uKhuzani benoThibela ukuthi le moto ingeyakhe akusiyo lo wakade kwengekaKhuzani njengoba nibona lapha imoto zimbili ekaThibela lengemuva lengaphambili ekaKhuzani. Akukuningi ke namhlanje bakwethu besokwethula bekuyikona lokho nje ukuzoveza ubufakazi ukuthi yebo imoto ingekaThibela impela. Siyabonga nisale kahle emakhaya.